Nginibingelele-ke babukele emakhaya, ngibingelela phakathi kohlelo lethu umgwazelo, babukele emakhaya, ngibingelela yana-ke ingwenya edle ezinye ingwenya. Babukeli-ke namhlanje-ke la sisabheka umuntu okade asibhalela, sisambheka khona la kuma-message amadala. Okay nangu okay, usisi lo ukhala ngomfowabo noma yini owathi ucela ukuthi amsize amakhele, uthe sakha wabaleka. Okay okay, cela-ke simzameni usisi, simuze ukuthi somthola yini efonini. Okay, sesiyamfonela-ke. Okay, yebo sawubona. yebo njani sisi? Ngiyaphila njani? Hayi sikhona. Sisi la ukhuluma nengwenya edle ezinye kuhlelo isibane esihle media kumgwazela. Yebo yes. Yebo. Wesisi la ubusibhalelile. Yebo bengibhalelile. Yebo, besicela uchaza ukuthi ubusibhalele mayelana nani. Yebo nginenkinga lana bhuti, ngisaye nganibona kwenye ishoni isiza omunye usisi. Yebo. Yebo enenkinga yomuntu omakhilayo. Yebo. Nami nginenkinga lana kodwa yami ithe ukuhluka. Yebo. Yebo ngakhelwa ubhuti wami indlu, ubhuti oyifamily yasekhaya. Oh, okay. Ungakhela indlu manje useyishiye iphakathi akayiqedile. Yebo. Mengimthinta angisamtholi, angazi ukuthi kwenzakalana, akabuya azoqhubeka. Manje meningakwazi ukuthi nixhumane naye bengicela ningisize ngoba inamba ngithumele kini. Okay. Wena wagcina nini ukuxhumana naye? Yo, kade ngagcina. Kodwa indlu lokayiqala ngabo February imile kanjalo. Hawu. Okay. Bengisacela-ke sisi ukuthi ukudrope ngapho sike simzame ubhuti sizwe ukuthi kwenzakalani. Ngizobe sengibuyela wena ngikutshela ukuthi kwenzakalani. Hayi okay. Yebo. Okay ke bafethu, njengamanje ke sesifonela ubhuti. Okay, nayi number yakhe. Okay nakho ke. Hello. Bafo ninjani? Yebo siyaphila bhuti. Hayi sikhona. Webhuti la ukhuluma nengwenya. Yebo bhuti. Yebo, ngaphansi kohlelo isibane esihle media. Yebo. Okay bhuti, la sibhalelwe ngingathini usisi wakho. Usicelile ukuthi sikhulume nawe mayelana nendlu owawumakhela yona owayishiya kanjalo. Udadewethu ubhalele nini ukuthi nifonele mina ukuthi anazise ngendlela engangimakhela yona. Yebo baba, ukuthi kwenzakalani, washiya kanjalo indlu usukhokheliwe wavesane wahamba nje. Kanti yena akwazi ukukhuluma nami ngoba ngicabanga unayo inamba yocingo lami. No, uthi wazama ukukhuluma nawe and wena umisa le nale, angazi ukuthi kwenzakalani. Hayi. Cha ubusisi akekho right. Nanje sengiyasona zonke indaba zomndeni. No, phela mfethu thina sisiza usisi osibhalelile. Cha lo nje impela nje cha ungijwayela kabi nje lokho. Awu. Ungijwayela kabi. Naye nihlangene nawo sisi. Okay bhuti. Yeah. Cha usuyangiphoxa kuma usuthi ngikujwayela kabi. And empilo eqinisweni uyangazi kodwa yokusungifonela. Okay webhuti, ngizoke ngithanda ukuthi mhlambe ngizele mina sizobonana. Hayi cha nekhanda nje ngathi ligcwele usimende la. Yasangana ekhaya. Okay. Kodwa bhuti bengingamele kuze kufike kuleli izinga njengoba usungisho nje ngamagama uthi ngiyasangana ekhaya. Angeke ungene indaba zomndeni.
oqala inamba yami uyithathe phi nje yona? Angithi ngiyachaza ukuthi inamba yakho ngiyithathe kusisi. Angazi ukuthi yini wase wakhuluma kabuhlungu kanje. Cha okukhuluma nje cha ungichaphela. Ungichaphela nje impela. Uzokhuluma lokho okukhulumayo kumina mase sibonana. Hayi phela wemfowethu nginsizwa nami wemfowethu. Nginsizwa. Okay. No phela kwesinye isikhathi umuntu uvele mayisefonini ukakhulume noma yini. Kodwa mase sibonana amagama akhe awagwini. Hayi webhuti ngadipha mina, ngadipha impela. Okay. Ngakhathwa futhi. Okay. Woza ngikulindile. Okay wemfethu yaza ngenze kanjani? Ake ngibuyele kusisi ke sihlele nosisi ukuthi sike size kuwena. Vele ngihlanganyela nobabili ngisho mafuna umphathi uze naye. Okay. Anginendaba nani. Okay, hayi ayikho inkingi wemfowethu. Manje ke uma ukhuluma kanje kushuthi wena uyayidla imali kaSisi. Hayi fofo. Ndaba yakho nje hayi. Okay, hayi ayikho inkingi. Oh, hayi. Niyamuzwa ke bafethu ukuthi umfowethu ungazi ukuthi uyilamadoda lawa akuhlaza. Kodwa ke ake sibuyele kusisi siyozwa ukuthi siyozwa njengoba sesibuyela kusisi ke manje ke sifuna ukumtshela ukuthi umfowethu siphendule kanjani. Okay. Sesifonela usisi ke. Okay, sesifonela usisi. Yebo sisi. Yebo. Hayi sengivesane wangithuka umfowenu angazi ukuthi ngenzeni mina. Uthi ngiyaphapha washo yonke into ayithandayo. Bengicela bhuti uma ningakwazi. Mhlawumbe ukuthi nisihlanganise sibe ndawonye akhulume ephambi kwami nami ngiphambi kwakhe. Ukuze nizwe inkinga yethu likhona. Okay. Wena sisi kusasa ukhona? Yebo ngikhona. Okay. Yena mhlambe umucabanga kuba khona nini ekhaya? Kuba khona ngamasonto ngoba phakathi nezinsuku bakhama estate. Oh, washiya owakho umsebenzi wase wahamba wayokwakha izindlu zabelungu. Yebo. Wena wawusumkhokhelile? Ngase ngimkhokhelile imali yakhe. Okay, ayikho ke inkinga wesisi. Ngizocela ukuthi sihlele lona leli sonto la le weekend. Sike sinikeleni kuyena ke siyozwa ukuthi kwenzakalani. Okay, ngajabula bhuti. Okay, sizokufonela ke ngale isonto ekseni size kuwena mase siyasuka ke sinikela khona ke kuyena. Alright, angive ngabonga. Okay, siyabonga. Okay. Yeah. Alright bafethu ke njengoba ke nizweleke nani kumfowethu ukuthi asitholani kahle naye emoyeni, so sekuyaphoqa ukuthi kumele ngihambe ngiye kuyena mathupha sizoyikhulumela. Alright, ngibongeke.